Bathandekayo, we must be intentional ngokubuyisa amandla, ubhabhadiso lukaMoya oNgcwele ebandleni. We must be, khuluma kakhulu, must be like the apostles of old. Into yokuqala ebiyenzeka uma nje abantu beqeda ukusindiswa, bekuphuthunyiswa ubhabhadiso lukaMoya oyiNgcwele. Why? It's because wonke umuntu mangabe esindiswa kumele angahlali isikhathi eside. She or he must graduate and become a servant and become a minister to advance the kingdom of God. So apostles view the church members as ministers. So you can't minister without the baptism. You can't minister without the anointing. You can't minister without the experience of the hand of the Lord being upon you. How to be intentional? Number one, ibandla likaKristu kumele libuyise ama teachings kaMoya Ngcwele. Siyahambisana, bathandekayo? Kumele lenze njani ibandla? Uma ngakukhulunywa ngaye akanyakazi, akasabeli, ngoba sisho lutho ngaye. And i-subject kaMoya Ngcwele is one of the subject ethi mangabe addresswa asabele. You can't teach about him from Monday to Sunday angasabeli. Akasabeli nje akukhulunywa ngaye. Abehlelwa nje abantu ukuthi abaprovokwa ngaye. Asikhonze be dry, nemthandazo yakhona i-dry, i-religious, everything is dry. But praise God, we are being moved from that condition of dryness. Uthi uNkulunkulu, "Behold, I'm doing a new thing." Hallelujah. Yes, I will cause the water to flow in the wilderness. I am doing a new thing. So we must teach about the Holy Spirit intentionally. IBhayibheli lithi, "Teaching them to observe all things." Don't teach them for the sake of teaching. Teach them to observe it. Ake sithi ngegama likaJesu. Teach them to observe. Of which means I don't stop teaching ngaleyo subject up until they observe. Ukuyi-observe kusho uba informed, kodwa kusho ukuthi it must be practical. It must be experiential. It must manifest. So when I teach about the importance of prayer in the local church, I must teach about it up until they possess the spirit of prayer. Up until God raise powerful intercessors. Up until the church is moved by the spirit of prayer, teaching them to observe. Don't do hit and run. And when you teach, you must have the element ye farmer, the qualification of a farmer. You plant and wait. Nisele, wait. Be persistent, be patient. Perseverance iyadingeka as you teach people to observe. Singabi kwi-marathon yama-teachings ukuthi ngifundise lokhu, ake ngishintshe manje ngifaka lokhu. Have they observed the subject? Apostles bebenezinto ezibizwa ngama-fundamental beliefs. Ngiyafuna kodwa ukubala phansi, angazuza njani. You see, uthi uPaul, ningaphazamiseki, bukani mina, bukani mina. Uthi uPaul kuTimothy, "Timothy, izinto ozizwe kimi." Phakathi kofakazi abaningi, zithathe uyidlulisele kwabanye abathembekile abazoba namandla, who will have ability ukuzithatha zinjengoba zinjalo. Zinjani? Bayidlulisele futhi kwabanye, amagama, to the next generation. Naleyo generation, God must raise faithful men abazothatha izinto ezingama-doctrinal beliefs that sustains the spiritual life of the church, bayithathe zinjalo, bayidlulise, bathi, "Pass it on to the next generation." Alibonge igama lenkosi, alibonge igama lenkosi. So ngamanye amagama, nibuke mina, ngamanye amagama, bathandekayo, uPaul la ubengakhulumi ngey'ntshumayelo zakhe mabethi, mayethi izinto izwe kimi. Not speaking about sermons. Akudluliswa iy'ntshumayelo, ngoba ibandla lakheki ngey'ntshumayelo, lingavutha kodwa lingakheki. Ibandla cannot be grounded ngama-sermons, but he was talking about things that are doctrinal beliefs, things that are commonly believed among us, izinto that sustains the church. One of those things is the baptism of the Holy Spirit. It must be taught up until yenzeke. Mayifika uPaul ebandleni okwangama disciples aseEfesu, ama disciples kaApollos, ufika bayakhonza, engathi wafika observe inkonzo, ngoba kukhona into ethi hi Mabeyivala inkonzo, uthi, "Hey, ake nimi, since nakholwa namthola uMoya Ngcwele." Bayafuneka abantu abagade lezo zinto, abangagadi procedure, bagade impilo ebandleni. Ba ibandla kaJesu libulawe ngama traditional teachers, religious teachers, abantu abamisa ibandla ezintweni ezingama traditions of men. Saba embrace ngoba sicabanga ukuthi abantu bathanda inkonzo, bathanda isonto lethu, bafundisa ngey'nto zethu, kodwa bakafikwe kwekaKristu izinto ezimisa ibandla likaKristu libe ibandla likaKristu on earth. Webathandekayo, lo mbuzo obuzwe uPaul ewubuza ama disciples kaApollos ku chapter 19 kwincwadi yeZenzo must be a generational question, umbuzo okumele ubuzwe throughout all generation. As long abantu besasindiswa, kumele siwubuze umbuzo, uMoya oNgcwele usuwamthola na? Inkonzo ayikwazi ukuya phambili. Lalelani, bathandekayo, lalelani, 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 lalelani. Asikwazi ukuba nabantu abaphumela inkosi, ibandla lingasayi experience indaba yokuthi uMoya Ngcwele emane ethi phu, emane ethi phu. Hayi ama feelings, but the real baptism. We can't have effective ministers ngoba uye uMoya oNgcwele who appoints people for ministry. Ngicela ningilalele, bazalwane, ngicela ningilalele. There are people who are traditionally sent to the ministry, traditionally sent to the Lord's work, traditionally. But when you assess and check, there is no element of supernatural to this person. If ibaptism kaMoya oyiNgcwele. Ibandla lingasa-experience, sizothumana thina emsebenzini kaNkulunkulu. Abantu bangathunywa uMoya Ingcwele. As a result, amabandla azokhollapsa, adecline. Ngiyakhuluma, ngiyazizwa ukuthi ngiyakhuluma, ngoba uma uMoya Ingcwele engaoperate ebandleni, abantu bengehlelwa baze bangene kuma leadership position, yingozi enkulu leyo, yingozi enkulu leyo, ukuphathwa ngabantu bengazange bahlelwe ngamandla, abantu ongazange ubezwe bethimula ukuthimula kukamoya. Nikhona abathandekayo? Nikhona na? Ngoze enkulu, siseshweni elishwabeneyo. Baphatha inkonzo bengamazi umnikazi webandla, bengazange behlelwe, bengayazi iPentecost. Ibandla likamoya leli. Nikhona abathandekayo? Ibandla likamoya. Bonke abantu abasebenza la, they must know the Holy Spirit. Kola bashanda raphakosatapha, they must know the Holy Spirit ngegama likaJesu. Oh my God. Sheda baba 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 baba. Kola basoda ba kedebesa. Rapa katola mahasoda. They must know the Holy Spirit. They must experience the baptism of the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, we are a weak church. Alibonge igama lenkosi. We are a powerless church. The only power and the strength of the church is the Holy Spirit. Ake sithi glory to Jesus. Ake sithi glory to Jesus. Kolama. Kulabakoshada. Endalamakose. Kelamakuseda. Ramamakosede. Kosha. Hallelujah. We need him in our time. Glory to Jesus. We need the power in our time. Without the Holy Spirit, webathandekayo simfa nayo. We are not relevant. We cannot meet the needs of the people. Now, uthi uPeter noJohn mabeqeda nje ukusukumisa isishosha. I mean, before that, hey, ngoba ibaptism kaMoya Ngcwele also will give you i-assurance yokuthi from now on you do have what it takes to serve. Nikhona abathandekayo? It will give you assurance that from now on, njengoba wehlelwe njengamandla, you have something that takes for service, because when he comes upon you, he is there to empower you for service. You can't serve the body of Christ without the power of the Holy Spirit. Glory to Jesus. Ngingaya eBible school, ngilifunde iBhayibheli, ngibe ne-theology, of which is okay. We encourage people to learn. Alibonge igama lenkosi. But let me tell you something. Akho nto ezawukwenzeka ngetheology hamba yodwa. Never. You can only inform the church but not transform the church. Ngoba amandla that brings transformation comes as a result of the Holy Spirit baptism. Glory to Jesus. Yes. Abehlelwa abantu. Afika amandla phezu komuntu. Alibonge igama likaJesu. Abembatha abantu bengakhonzi bengembethe. Rabasatha kuyembathwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Yembathwa. Isho ingoma wembethe. Alibonge igama likaJesu waseNazaretha. Hlabelela, shumayela amandla ephezu kwakho ngegama likaJesu, ngoba into ezokwenza impact ngamandla that is upon you. Kalababashe. Emakapasa. Orabasa. Let me tell you something. They said, after Pentecost, praise God, ngoba le ndoda ebihlezi kwi-Beautiful Gate bebemane bedlula njalo beyinikeza imali. But after Pentecost, things changed. Things changed. Ke ngikutshene, after Pentecost bayasuka abantu ma wheelchair. After Pentecost. After Pentecost bayaphila abantu. After Pentecost. After Pentecost siyasuma ishosha. Glory to God. Glory to God. Ibandla akusilo ibandla ngaphandle kwamandla. Ibandla ngenxa yamandla. Without power we are just a denomination, ordinary denomination without power. Ayibuyi inkonzo esizivula kuphela ngomkhuleko kodwa singavaleki. Ayibuye inkonzo ingavaleki esivula kuphela, kodwa sazi ukuthi iyovaleka kanjani, ngoba amandla khona endlini. Kuyezwakala, abathandekayo, kuyezwakala na? Siyaphuma kulento yokuthi sikhonze from January to December singo Mr no Mrs, singo excuse me, amanene namanenekazi. Siphuma kuleyo nto ukuba sikhonze uNkulunkulu sibe right nje, sibe right iziyophela inkonzo si right. Kuyezwakala, abathandekayo? Uma amandla ehla phezu kwakho ayakwenza ube ngomunye umuntu. You become another man. Kuyezwakala, abathandekayo? Ngithi ngihamba nonkosikazi wami ngize enkonzweni, ngenxa yamandla aphezu kwami ngimjikele unkosikazi ethi angimaze nje, ngoba la mandla uma esefikile will make you to become another man, another man, another man, another man, another man. Ashintsha sona amandla, ashintsha uSawuli, kwamangala abantu, bathi kanti noSawuli useyaprofetha na? Kolamashanda makhosata phala, noSawuli uphakathi kwabaprofethi, noSawuli useyaprofetha na? Lamandla mayefika will change you to become another man. Awuprofethi nje mfondini, uzoprofetha. IBhayibheli lithi ningaprofetha nonke abanye ngabanye. You can all prophesy. Alisho ukuthi ningaba ngabaprofethi nonke, kodwa lithi ningaprofetha nonke, okusho ukuthi kuyaprofetheka ungemprofethi, kuyaprofetheka ungena gift of prophecy, ngoba iBhayibheli lithi it shall come to pass after this that I will pour my spirit upon all flesh, your sons and your daughters, they will prophesy. Koshatapakatola rapakateketeke, they will prophesy, they will prophesy. Kuke waprofetha ama-elders awu-70 kolobosha baba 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 so kolamasha. UNkulunkulu ethe kuMoses. Ngizothatha Moses okamoya okuphezu kwakho, ngikwehlisele phezu kwalama elder osebenza nawo. Ngafika usuku le-ordination, alibonge igama lenkosi. Babe u-68, abawu-2 abezanga kwithabanakele, basala kwi-camp, kodwa ngoba they were listed among the 70. Kuyezwakala abathandekayo? They were part of the list. Glory to Jesus. Uthe uMoya oNgcwele mangabehla phezu kwabo, kuthiwa baprofetha bonke. Kuyezwakala? Kuthiwa baprofetha bonke, kwaprofetha nabangekho esontweni, kwaprofetha abantu besemakhaya, kodwa ngoba kwehla into ebandleni, yabehlela besemakhaya. Ngegama likaJesu siyabuya lezo nsuku. Alibonge igama lenkosi. Bonke abantu who are connected to the church, alibonge igama lenkosi, they will receive the very same blessing etholwa ngabasenkonzweni. We are serving God who is a consuming fire. We are serving God of Elijah. UNkulunkulu ophendula ngomlilo. Uthi Peter noJohn, "Silver and gold we don't have." Into yokuqala yenzeka, kuthiwa bathi, "Look at us." Linjalo ibandla maselembethe, lizoyitshela iSouth Africa la, batshela ama-politicians, "Look at us." Siphethe impendulo, mhlobam. Look at us. Ramaphosa, look at us. We're having an answer for this dying world. Look at us. Now ibandla likwazi ukungena kuleyo conviction esisho boldly: if we lack Pentecost, if we lack the power, lamandla mayisefikile azokwenza abantu abasha babe bold to tell the community, "Look at us." Silver and gold we don't have, but what we have. Yini ukuthi babe nesiqiniseko sokuthi now we have something? I-baptism of the Holy Spirit, uMoya oNgcwele. Uma efika phezu komuntu, akafiki e-empty handed, fike phethe spiritual gifts, different graces. Mabethi, "Look at us. Silver and gold we do, but what we have." Once wehlelwa ngamandla, you will be sure ukuthi you have something. Zoyeka uba nomona ngabasebenzisa uNkulunkulu, zoyeka ukusebenza ngecompetition, ngoba usuyazi ukuthi uneyakho. Look at us. Silver and gold we don't have. Into ebuhlungu ukuthi-ke ibandla ley'nsuku zokugcina ngeke lisasho njengoPeter bethi, "Silver and gold sinalo thina igolide manje." We are driving beautiful cars, but what you don't have is the power. Silver and gold we have, but we don't have power. We do have, sidlala komhlanga manje, sidlala koBallito, sidlala koSandton. Silver and gold we have, but what we don't have is the power. That is why we can easily embrace people abangenankulunkulu to take part of the church, to serve us. Baseve ngoba banemali, bafundile. Isikhathi sithi noma ngabe ufike ebandleni, uNkulunkulu ukubusisile, uyimeya kwamasipala, hlala phansi la. Uze wehlelwe ngamandla. Hlala phansi. Ibandla likhonzwa ubumeya. Ibandla likhonzwa ubuprincipal. Hlala phansi. Uzu experience iPentecost. Hlala phansi hlobo sami. Uzuthole nawe okwatholwa ngosuku olukhulu lwePentecost. IBhayibheli lithi kwabonakala inhlonti engathi ngezomlilo zihleli phezu kwamakhanda. Oh, how wonderful it will be ukubona oprofesa bethu bubbling in tongues, ukubona odokotela in our midst bubbling in tongues, bangasiphathi ngemfundo bengenamoya. Awu ngakhuluma kabuhlungu namhlanje. Ibandla leli. Ibandla leli. This is not an institution. This is not an organization. This is a church. This is a church. We must not replace ubu-vibrant bukamoya ngama-professions esinawo. Sizokhonza sisefrijini uqanda ababekho abantu baphelile abantu abakhomba indlela kamoya abathi here is the way. Yabo nje uma ngafika ebandleni lakho lapho ukhona afike athole ukuthi hey la endlini la nishoda ngama-aircon bese awu ngizonithengela ama-aircon yenzani i-quotation nilethe la. Akasindisiwe, akagcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Kuhle ukunikela kwenzayo, kodwa-ke ukunikela must not manipulate the church. Akawafaka ama-aircon ahlale phansi simshumayeze. Afake isilinga, afake ama-tiles, ha ahlale phansi, ahlale phansi. We must introduce him to Jesus. Futhi fanele sibe sure ukuthi lo Jesu mangabe mthola udeep kangakanani, ujule kangakanani lo Jesu. Ngoba abantu bayamthola uJesu namhlanje kodwa bagange naye. Indoda ithi indoda umuzwayo iganiwe kodwa ilala ngaphandle inoJesu. uJesu akajulile. uJesu ongayichobozanga iwill, intando yendoda. Fanele uJesu achoboze a sinful nature. Ba. Usho njengoJeremiah, wangiyenga Jehova ngayengeka. Wawunamandla kunami wangehlula. Yes. Ebandleni kufuneka amadoda ahluliwe uNkulunkulu. Angaphathi inkonzo engahlulwanga. Sifuna lento isuke manje ekuhambeni kwi-lane ye-tradition ingene kumoya. Yabona uma ufika lapha e-airport kukhona okugandaganda yokuncane okuye kulekelele i-flight, kuyibambe, kuyidonse, kuyimise kahle kulayini. Akuzukuhamba, awuhambi lo gandaganda, awuzukundiza, kuzondiza iflight. Into ene-ability to fly is a flight. Lo ugood to organize the flight to be ready to take off. Kunezinto esizenzayo ebandleni eziwugandaganda nje, ezigudu ukusihlela sibe ibandla eli well organized, but azinawo amandla to take us up. Manje asingahlali kogandaganda bama procedures abangenamandla to take us up. Into enzayo lokho sengizothandaza manje. Uma lo gandaganda usuyibeke kahle iflight, uvela uyidisconnect, bawukhipha abafana, bawudisconnect kwi-flight, ubuyele emuva uyishiye. Ayibuyele emuva into zesonto, into zomcawa, I reverse. The flight is about to take off. Kuyezwakala abathandekayo, the flight is about to take off. Bese iyaqala uyizwe indlela eduma ngayo. Bese beyakhuluma base bakwi-flight, bani-prepare, banitshena ama-safety measures. Ibandla kufanele litshelwe ama-safety measures. Uma lingatshelwanga, lingazange lifundiswe, kuzobuya eso Ananiya noSafira, people will die, ngoba le move ezayo, people will die uma beyithatha careless. Le move inguhandle with care. UNkulunkulu kancenge lutho manje. Ibandla must be prepared to meet the Lord. Now, baba, nansi into, just give me.